ngithanda ukubingelela igama lami ngixola Mntana kaGwala ngilana ke ePietermaritzburg office ye Department of Education. Njengoba ubona ke lana ke naba ke othisha lana ke bayatoyitoya lokho kuqaleke ngomhla ka20 ke kuyona ke lenyanga ke esiphuma kuyona ukuthi impela bafisa ukuthi baqashwe kade bekhala ukuthi ikhalo zabo abanelisekile ngazo. Siyathemba ukuthi ke impendulo zizovela maduze khona ukuze bakwazi ukuthi baphenduleke, kodwa indlela abuyiyona kuyabantu lana kunamakhaza bayagodola kusebusika bathi abanakekeliwe and impendulo abanikezwe zona azibagculisi inhlobo. So wena ke hlala ke lapha ekhaya ke ibhekiswe media ikuthulele lezi ndaba zishisa. Siyabonga. Siyabona ukuthi ke namhlanje ke nilana ke eDepartment of Education. Ngabe mhlambi ke isizathu sokuthi nibe lana since uthi aniqashiwe ke why nize kwiDepartment of Education? Kuningi okudala ukuthi size sisukume size la. Yes, okuyimain ukuthi vele asiqashiwe and ukuhlala emakhaya akusizi ngalutho. We have awuthisha abaneminyaka ehlukene la. We have abantu abano 9 years behlela emakhaya kade ba graduate nangendlela ekuqashwa ngakhona asiculisekile ngayo. Kuningi it's a list of things esingaculisekile ngazo esifisa ukuthi sihlale phansi nabo education sikhulume ngazo ukuze sichazeleke ngako ngoba asijabulile neze ngakho. One of those things indlela eqashwa ngayo i-database esetshenziswayo. Le database indlela ephika ngabo abantu uthola ukuthi mina I have 5 years nga graduate ngikhona kule database esetshenziswayo and then iqhamuka umuntu ona 2 months registered ku database kupick up yena sine phase efanayo same subject. That's unfair. So that's one of the main reasons why we are here. Uthi asikho happy nga database. Why don't we go back scrape out indaba ye database siye ku bulletin AI access why noma ubani noma wokuphi ngoba le database idinga ukuthi ube ne data and indlela nakhona esebenza ngakhona namhlanje uyakhona ukuloga in ukwazi ukufaka ama documents akho uthi uyafika kusasa ama documents awekho. Sometimes you struggle even ukuloga in kuyona le database kuningi and not all of us have access yokuthi babe ne internet ukuze sikwazi ukuloga in le database. We need ukuthi siyafisa ukuthi kubuyele kule ndlela ukuthi umsebenzi wawuvezwa ku bulletin noma ubani nongenali data akwazi ukubona ahamba uhlala phansi ku interview akwazi ukuzamela na interview akadle ahluleke ukucaca ukuthi uhlulekile. Not this database thing because it's unfair. Ngicela ukubuza ke ukuthi ke sesingakanani ke isikhathi ke nifikele